Hey guys, my name is Yolanda Mabanga and you are tuned into another episode of Ubuntu Biz. I'm here in the beautiful Zwelibomvu to speak to Senzwe Sihle Mkhaliphi, who started a bakery during the COVID pandemic, a skill that he decided that he's going to teach himself by being a menace to a lady in the community and, tailing behind her, being her intern, just, learning how to bake in order to start this business. And of course, he's been showcasing his business on social media and it has blossomed ever since. You need to find out about all of this and more because there's so much to learn from this story. So keep it locked right here. Senzwe, thank you so much for taking the time to talk to me today. I know that you're a very busy human being, so I appreciate the fact that you took the time to speak to me today. I actually discovered you on social media where you sell snowballs at Pinetown CBD. I just want to know, how did this business come about and where do you get the snowballs from? Just tell me a little bit about your business. Okay, ngicela ngibingelela igama lami nguSenzwe Sihle Mkhaliphi Sibongo. Business laqala 2019 kathi kune COVID. Oh, okay. Yeah, so I decide ukuthi ngiqale after ubaba ephelele umsebenzi. Because ngabona ukuthi indlela esasiphila ngayo lesa sikhathi yayisingasafani kanti ke sasikade sihlala sibaningi kakhulu la ekhaya. So ngathi ngoba unalo ulwazi kancane ngokubhaka mhlawumbe singaqala something. Yeah, then nami kwakukhona kumama engihamba ngiyofunda kuye okwazi ukubhaka khona la endaweni. Oh, okay. Yeah, so ngaqala kanjalo nje into yaqala kanjalo bengidayisa nasesikoleni. Yeah, so amakhekhe ngingasho ukuthi amakhekhe ngodayisa abhakwa yimina. Oh, abhakwa wena. Yeah. Oh, okay. So interest yokubhaka yayingekho until lesi sikhathi ushawe kuba khona iCovid is what you're saying? Engekho because angisade ngihlala comfort zone nje. Oh, comfortable. Yeah, so akukho. No, ngingacabanga kodwa nginaso isifiso sokuthi nami ngikhula ngibe na business wami. Yeah, because angikaze ngithande kahle leyo kusebenza and company ethini. Yeah. Yeah, so yona into bengikhula nayo vele ngiyifisa le. Yeah. Apha nzili ke uNkulunkulu asifaka isimini sikanjalo ngicabanga ukuthi mhlambe isona siqalo leso sokuthi nami angiqale my own thing. Yes. So, Senzwe, when you decided, okay, I'm going to start learning how to bake and sell to customers, what made you come to the realization, okay, maybe it's best if I go to the Pinetown CBD and sell? What strategy did you have in mind? Or was it just a matter of trial and error? Because I do understand what you also do door-to-door, etc. Tell me more about that. Into yangenza ukuthi ngiqale ngidecide ukuyodayisa ePinetown ngangikade ngenza matric. Then principal wabona ukuthi no Senzwe awukulungela ukubhala. So ngangabhala ngalolu suku nga-drop out esikoleni. Kwasi ngakusasa. Wawungalungela ukubhala ngobani because you are too focused on the business? Yes, because ngasikoleni ngangikade ngidayisa nje. Oh, okay. Kwakuyimina umfundo oqala esikoleni. Not ukuthi inhloso wami ukuthi ngizo-attenda mhlambe ukuthi nje kuseni mangifika ngabo 6 dayisele bonke abafundi kuseni abangenayo. Yeah, so manje ke babe ngikhuza nasesikoleni ukuthi nokwazi ukudayisa ndoda ufunda matric. So ngabachazela ke mina ukuthi ke isona sinkwa sasekhaya lesi nami singenza ukuthi ngikwazi ukuthi nabafowethu bekwazi ukuthi bekhona imali abayiphathayo esikoleni. So zona zonke lezo zinto lezo. So principal wangicela nje ukuthi ngicela ukuthi ngingabhali kulonyaka mhlawumbe sengabona next year. Yeah. So kwaqhubeka lapho ngithema ngisuka I think kwaphela iviki ngihleli la ekhaya ngijika nelanga ngabona ukuthi no nami akube khona into engizoyenza because door-to-door abantu ke ngeke udayisele umuntu ikhekhe namhlanje nakusasa so abantu bayafuna nje ukuthi mhlambe evikini ufike noma ekabili. So bese kuba nezinsuku ke engisihlala ekhaya ngingenzi lutho. So ngakhuluma nomama ukuthi ngicabanga ukuthi ngiqale khona ePinetown because ngangikade ngibabona nabanye bedayisa ekuseni mangikade ngiyekhona. Okay, kwaba nosuku ke ngivuka ekuseni
just ukuyothola nje ukuthi abantu abadayisayo lapha abaphila kanjani. Ngathola omunye umama kwangichazela ukuthi no, if wena uzokholela into oyenzayo ungabuka abanye abasemaceleni kuyenzeka emgwaqeni nanokuthi into yakho uzoyidayisa ibe clean, ukwazi nokukhuluma nabantu because izona zonke izinto ezibalekile ungawadayisa yesa ama-snowball akho abe clean abe mahle. Kodwa if ungenayo indlela yokuthi ngixoxisane nabantu kahle uma customer nomdayisi, so izona zonke into engayithola then mhlambe kwandlula amasonto ayi2 then ngaqala and uqala kwami ngaqala kahle kakhulu because kusukela lapho angikaze ngibuye la ekhaya isitsha singaphelile. So ngicela sifu uNkulunkulu sinsikhathi because umuntu othandazayo kusene ngempela mangivuka ukuthi inkosi ngiyacela ukuthi njalo mangiphuma lesitsha lesi sibuye siphelile. Oh wow. Yeah, so and ngabona ku social media ukuthi nje uthe wenza sure ukuthi awubuyele endlini with ikhekhe, like there has to be fanele ukubuye nebhokisi li empty ne. Yes. Yeah, because ngabuka nalento ukuthi if ikhekhe ubuye nalo angeke nize nidle amakhekhe mhlambe ngizothi awu20 uzogcina ukuthi no angiwabeke lawa ngodayise ngakusasa, so iquality yekhekhe mase yehla lapho nama-customer azobese amanye ayabaleka because khona abantu abakwaziyo ukubhaka uthothi abasithola isikhathi bayakwazi ukuthi bezwe ikhekhe lilalile. Oh yeah. So bheka ama-fresh cakes every night for yes, every night ngiyabhaka late futhi because ngisuke ngikade ukuthi azohlala noma 3 hours then bese ngiyawadayisa ke afike kubantu right. Yo. Udayisa wenza mangaka amakhekhe? How does it work? Because some days I know ukuthi wenza mhlawumbe 120, other days 150 wenza. So kwenze njani? How do you determine ukuthi this is how much I want to make? Ngibuka isikhathi sonyaka cause senyanga. Ngibuka isikhathi senyanga cause kunala khona uthothi kukholwa khona amaqolo abantu bangomhla 25 bayahola lezi khathi zebusy. Yeah. So ngisebenza ngokuthi ke mina makade mhlawumbe kuphela inyanga ngibhaka mhlawumbe irama no half lekho kungikhiphela amakhekhe a150. So if sekuwomhla ka 18 kuya kumhla 24 ngenza lesi ke 120 100 because ngisuke ngibona ukuthi akudayiseki kahle khona nobuso kungasaboni. Yeah. Yeah. So nje ngisebenza kanjalo. So bhaka bona amakhekhe was it just ama-snowball? No, akusiyo ama-snowball kuphela ngikwazi ukwabhaka maningi kakhulu. Ngathi ngakwazi kahle ukwabhaka ngayiwona ama-birthday cakes. Oh, now uyafuna ukwenza? Ngiyafisa kakhulu, ngiyafisa and I'm willing ukuthi mikhona indlela mhlambe yokufundiseka because ngomuntu obamba kancane ke. Yeah, but bese ngiqale nakhona ukufunda. Ngiyathemba ukuthi mhlambe ukuthi khambeni kwesikhathi ngoba sengi-right. Yeah. Yeah. So since you are working in the Pinetown CBD, I understand, and you did say ukuthi amakhekhe akho wenza ebusuku, and then you make sure 2-3 hours, there's a 3-hour gap before you go to a Pinetown. Give me the time frames from the time you bake to the time you leave here, catch a taxi, all of that. Okay, qala ukubhaka mina amakhekhe ngo10 ebusuku. Ebusuku, yeah. Qala ukubhaka ngo10 then bese qede ngabo 12 ngilale. Then ngo3 ngiyavuka ngiyawaqedela for ukuthi ngifake lawo trim because fike ngwabhake aphole. Yeah. Then bese ngiyalala kancane lo 3 hours. Then ngisavuka ekseni ke khona umfowethu omncane ke sisebenzisana naye ke sigcoba utrim usifaka coconut then bese kuphuma ikhekhe liphelele. Yeah, ngoba past 4 ngiyaphuma endlini ngithatha itaxi la ngiqala ukusebenza ePinetown ngaba ngo5. Wow. Ngo5 ekseni sePinetown. Yes. Bese uqeda isikhathi nje mhlambe. So ukuthi into uma usebenza abantu kuba nzima but ukusho nje isikhathi ngiyaqeda ngabo past 8 to 9. Oh, okay. Yeah. So it's usually that time when people are rushing to work, ne? Kune traffic nje emgaqweni, abantu balanda, they're taking buses or a taxi. Yes. Bese emva lokho when that traffic dies now, that's when mhlawumbe usuke uqedile ke now. Yeah. Kuba kanjalo because la kudayiseka khona kakhulu from 6 kuya ku past 7 because anti ikhatha bangena ngaze emsebenzini lezo. Yeah. Kodwa nje kuyavuka isikhathi sokuthi ngenza ukulala nami ngisithola emini. Oh,
Okay. Nanokuthi ngibuye ngingathandi mina ukulala emini, so ngeke ngaba nento ukuthi edropeni ngithenge lawo ma-chips ngodayisi. So ngabona ukuthi are there ever times where in winter ubona kahle sikuyabanda just like ayothi ngilalo munye 2 hours noma 1 hour kuyabanda? Kuyenzeka-ke ngiye ngicele nala ekhaya ukuthi bengigqugqumezele uma ukuthi bayabona ukuthi angivuki because kuyenzeka phela ubona ukuthi ngeke kusabana. So mina ngedwa ocupha i-alarm lokuvuka kwami. So wonke umuntu nje la egcekeni uyawazi ukuthi mawukuthi bayabona ukuthi angikakayi ngalendlini. So bayakwazi ukuthi bengivuse nabo. Ngempela? Yeah. It's a family effort. So ukuselwa nani kwenzeka kancane. So okay, njengoba echazela kumama ukuthi lamakhekhe efanele ebe kanjani, fanele be clean, nawo fanele be clean, etc. You did explain to me ukuthi not every day is a good day. Yes. Ungafike ubhaka amakhekhe awu 150 namhlanje afika dayise nje in 2 hours. Bese uthi uzama the same thing akusasa uvedane kube flop mhlawumbe udayise half bese uhlala usuku lonke uzama udayisa amanye. Angichazele more about that. Ama challenge ke yabo thina masidayisa ke siyakuthanda ukuthi ubuyele endlini usune profit ethe xaxa. So kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi uphathe into encane mhlawumbe ashesha aphele. Ngaphambi kwalesikhathi ajwayele ukuphela ngaso. So inhliziyo ibabhlungu usuku lonke uyacabanga ukuthi ish ngabe namhlanje mhlawumbe ngenza imali ukuthi ngabe imali namhlanje ngenza imali ukuthi. So kuba bhlungu wena uthi uhamba ube nalento oyitshela nje ukuthi ayikusasa lento kade ngiyiphethe namhlanje ngifuna ukuyithamza kawu2. Mhlawumbe ade ngiphethe amakhe 100 ngifuna ukuthi ngenze mhlawumbe 150 or 200. Then okay uvuke kusasa uvuka ngesikhathi ojwayele ukuvuka ngaso. Ufike ngesikhathi ojwayele ukufika ngaso edropeni uqale ukudayisa. Then uthi yabona nje khamba kancane yabo. So ibona ama challenges wesinye isikhathi ukuthi no ngabona mina ukuthi okay like dayiseni insuku ayifani. So if ukudayisekile it's your lucky. If ungadayisekanga ke angazi ngathini mhlambe kusuke ukuthi akuvumanga cause angazi ngathini. Leyanto angiyazi isebenza kanjani. Cause kodwa into esizayo umthandazo every day wenza show. uNkulunkulu phambili nje kuyona yonke into engiyenzayo cause kwesinye isikhathi ngiyena ukuthi if kuyenzeka ke avuke ngesikhathi esisodwa. Kwesinye isikhathi ke uthi ungathandazanga usugijima ujahe neteksi yonke into uyabona nje ukuthi udayiseka kancane. So nje angilenzi iphutha lokho ukuthi ngihambe la ekhaya ngaqalanga edolweni. Ngiyabona kodwa futhi khona lapha ne social media ukuthi i-social media iyakusebenzela kakhulu and you're very active there on social media. Ikusiza kanjani social media for business lakho? I'm sure kuningi nje ungakusho ngakho. Social media oqala iyangilekelela kakhulu ekusabeni because ngisaqala ukudayisa unakho ukusaba ukuthi intombi izothini abantu bazothini. Ngiyabona futhi ukuthi ushaye. Kodwa ke social media ngilekelela because ngamangala mina ukuthi kunabantu abakwazi ukubona ezinye izinto ngenye indlela. Sometimes ontanga bami banokusho ukuthi awufethu sayithanda into oyenzayo ukuthi ungaphili impilo yamanga yabo. Lokho kuyokulekelela ukuthi kwesinye isikhathi kwafika umuntu ofisa ukukusiza akwazi ukukusiza because social media phela izinto eziningi vele ke u80% so 90% wazo azilona iqiniso. So ngathi ngixakile kanje mina ngisiveze lapha as umuntu onakho konke ongasweli lutho. So social media nje wayiboosta kakhulu confidence yami because ngihlale ngithola ama comment angikhuthaza njalo yabo. So nami ngakhuthazeka kakhulu because ngisaqala nje nganginokuphuma endlini ngo6 ngihambe ngiyohlala khona irank ke khona around if ngizoshaya door to door ngihambe ngiyohlala khona kuze ngiqala ukudayisa ngabonani ngoba ngangafuna ukuthi la endaweni ngibonakala. Then if ngidayisile kashesha phela ngabo 11 ngiyozama futhi ukuthi ngize ngibuye sengathi kuqala kwamnyama. So after into umsebenzi wami ngopost ku social media nokuyithemba and so now wawuyifihla uqala ne? Ngangifihla kakhulu. So ungathini kumuntu obukayo manje osho uthawe ma wish I had the confidence yakho lento yenzayo nami kodwa nje ngiyasaba emgwaqeni ukuthi abantu bazothini nase rank ungathini nje kuloyo muntu? Ngathi nje mina bafowethu kholelani entweni ngathini understand impilo yakho kuqala bese ukholelwa entweni oyenzayo because
asiphume emakhaya afanayo. So into esiza wena ngaleso sikhathi ungahlala kuyo. Mhlawumbe iyona indlela nawe ongagcina ukuthi uphumelela ngayo vele. Ngasho kanjalo nje mina bafethu ukuthi kholela into oyenzayo umbe phambili noNkulunkulu bafethu uyangenelela esimeni somuntu asubabhekene naso ngaleso sikhathi. Ngoba phela nani social media eyakusiza kakhulu uyasenda ama message utshela abantu ukuthi cela ningisupport ngilabaqhamuka abantu phela bakusize ba share i-post benze yonke into. Yabo nje ngasho bafethu ngicishe ngakhohlwa la u80% omsebenzi wami mina ama customer wami abantu abaqhamuka ku social media. Yes. So bake bayibuze ke abantu abadala ngidayisa nabo emgwaqeni ukuthi wena wenza kanjani. Bake bangibuza nje umunye umama wakangibuza ngempela ngathi mina njengoba uhlezi because ngisuke ngidansa lapha ingoma ngidlala emqondweni ke mina ndiyosanda ngisuke ngifuna ukuyidansela. Abanye basuke bebone ngazuthi manje ngathi uyafana because khona nabanye the time ngifunda umatric kwesibili. Babe nomfowethu ke siyafana siphansi so2. So babe khona bafikela kuyena emva kwakhe umfowethu edayisa. So bathi kufika mina babona umuntu wathi hayi ngathi ubafo wakho silethe lomunye ke manje umuntu because mina vele ngingoma zesonto mina mangidlalela ingoma zesonto kuye kuya ngazuthi ngiyahlanya ke. So manje bayibuza ukuthi ngempela ngenza kanjani ke. Ngawafihlela futhi ngabatshela ukuthi njengoba nibona ngihlezi ngenza ama video ibona labantu engihlezi ngiba advertisela not ukuthi ngisuke ngwenza nje but nami ngisuke ngiphusha umsebenzi wami ukuthi abantu bangazi. Cabanga. Because if ngiwenza ama video ngiyashare na ukuthi ngisebenzela kuphi amakhekha awumalini. So umuntu waqhamuka njengangazi athi ngicela ungipha u4 suka sazi vele ukuthi awu20 rand akhipha 20 rand. Bayaqhamuka ke nabanye ethi umuntu eyifethu ngibonile lapha ku Facebook ngithanda indlela umthanda ngayo uNkulunkulu amakhekha ngiwadli mina ngicela ukuthi uthengele labo. Noma unikele abantu abadayisa emgwaqeni omunye aqhamuka athi hayi lunch yakho le mfowethu. So yabona ama blessings lawo ngoba na social media abantu they do bless you. Yes, because you told me ukuthi khona la usanda khona ulahla khona ifoni. Baxhasa ngemali ukuthengena ifoni. Lapho ngazi ngabonga ngani ba nanomba nje uzobuka le video ngithi ngiyabonga kakhulu. Kuwe kwaba isikhathi esinzima kakhulu kimi because nokuzibuza nje ukuthi ngesikhathi uNkulunkulu usebenza kanjani because le phone ifoni angiyifisa ke le because ku social media mangiposta ama video babekhala ngequality ukuthi ama video amawana equality. So kwakhona nomunye mfowethu wathi angizame yona le i-iPhone because ishutha kahle na yonke into iba clear. So ngayithenga ke I think ngo September before kuze kube kuzoba birthday yami because ngizalwa mhla 21 September. Baphela after 2 months ke ngiyovashela ugogo emakhaya alahleka. So yababuhlungu manje kuba nzima nokuthandaza kulezo insuku nje. Yababuhlungu kakhulu. So abantu ke bacela ukuthi ngabatshela nokuthi bafowethu ngiyaxolisa angeke ngisakwazi ukwenza ama video ngesimo sokuthi ngilahlekelwe ifoni kanje. But nokuthi ngiyeke because ama video ami abakhuthaza because khona umunye umama nje owangisendela imali ethile wathi umfana wakhe omncane okhulayo uyawathanda kakhulu ama video umlandeli wami. So uyafisa ukuthi demo ekhula mhlambe ngangifollowisha naye mhlambe if impilo imniyeli izinga akwazi ukuthi no if kungenzeki kanje ungenza kanje yabo. So uye nje lo mama wangiqalisa ngempela waqala ngisendela imali ngathi mfethu ucela ukuthi noma ngeke ngisayisho ukuthi umalini. But abanye ke because wangena kuma comment wathi ucela account yami abanye then bafaka leyo comment sebebona ukuthi because nga share ama details wami lapha asema bank. So usu inspiration vele nje kubafana abancane nje. Kakhulu futhi kakhulu because khona nabanye abafunde ema primary abanokufika lapha. Bayasho ukuthi bayangilandela abomunye ngamangala ama video ayo 18 efonini yakhe. Ngoba efunda grade 7 ngathi kakhulu nami ukuthi impela manje bakhombisa abazali abatshela yonke lento bathini? Bayajabula abazali bayajabula nanokuthi ke ngoba phela ukwazela nanokwakha u2 room wafaka namathazo endlini. From imali yamakhekhe nje. Kungeyona imali yamakhekhe kuphela because
Oh, phela vele unamanye amabhizinisi. I wanted to talk about that. Yokudayisa ama-phone ne-perfume. Ya lezo kusayinto ezifika manje Oh kungakona kuyenzeka ukuthi kwesinye isikhathi umuntu athi cela ukuthenga amakhekhe mhlambe use-Cape Town. Ya kuyenzeka ukuthi athi mfowethu ucela ukuthenga amakhekhe lapho ngeke ngikwazi ukuthi ngifike lapho basi ngokwenhliziyo nginawe so akhiphe lo 50 rand ke kwesinye isikhathi so abantu nje ngasho ukuthi mina yonke into enzayo kimi iqhamuka kubona abantu so ngiyabonga kakhulu ngazi ukuthi abakwenzayo kimi bengakwenza nakwabanye. Wait, so Senzo, Mike, what are you saying? Are you saying ukuthi build a 2-room nama-tiles, it's not from amakhekhe kuphela, it's from abantu bekusiza ku social media bekubona bekusiza? Yeah, well. Yo, that's a testimony. Yeah. Do you see how powerful social media is? Ngisengubonile impela cause kwakho khona umama nje wathi cela ukusendela 200 siyafika ucompa account number yakho kuma comment ku Facebook ku WhatsApp ku TikTok ngamsendela ke mangivuka ekseni ithi hayibo imali engaka cause ngangade ngino 50 rand okay kankwethu u38 rand wakhe ngamsendela so ngalala ngino 12 rand lo siswacela ngisho ukuthi ish wafika ngesikhathi esirathi because nami ngangidinga into zokubhaza ishoda. Yeah. Then wasenda ke le 200 uyena umuntu oqala wasenda ngalala ke mangivuka ke ngathola imali eningi kakhulu ngempela abantu nje besho ukuthi inhle into engiyenzayo bayithanda bafisa ukuthi iqhubeke. So I decided ngale mali ukuthi no ngoba sibaningi la ekhaya thina mhlambe esabafana angakho indlethu because ngakhala 2-room owami nomfowethu engizala naye because ngiwele mina. Yeah. Manje i-business ubona liyapi nje in future besides ukuthi ufuna ukwenza ama-birthday cake mhlambe do you see yourself opening a bakery shop yini okunye ufuna ukwenza kwi-business? Not just talking about i-bakery manje because you also want to do perfumes and cell phones. Just tell me about the whole business venture that you want to venture into in the future. Ngibale nalawo manje. Vele njengoba sengishilo ukuthi bengifisa ukuthi ngibe namabhizinisi. So mina ngithandi ukuthi if ngithola imali ngiyithola ngendlela eyodwa because kuyenzeka ukuthi nala emakhekheni ubone ukuthi donsa ngodizini kunzima ngempela. Yeah. So ngiyafisa ukuthi if mhlambe kuvaleke ngala angikholelwa ukuthi njengoba ngenza ama-perfume ngidayisa ama-perfume amafoni nawo amakhekhe angikholelwa ukuthi mangingahambi kahle ngahamba kahle kuwo wonke. So ingakho nje ngenze ngizama ukwenza and futhi ngicabanga ukuthi angigcinile. Yeah, because khona amabhizinisi enkukhu engifisa ukwenza kuningi so ukuthi amandla ngakabi nawo ke because leyo into ngidinga ngazi ukuthi ungathola icapital ongaqala ngayo. So mina ngizibona ngusomabhizinisi nje omkhulu oqashana abantu abasendaweni because amathuba omsebenzi ke buka ngazi ukuthi mancane esikhathini samanje. So ngiyafisa ukuthi nami kube nabantu abasebenza ngaphansi kwami lokho mhlambe ngingakwazi ukuthi kuxosha izinga lendlala because asiphumi phela emakhaya afanayo ke so ngiyathemba ukuthi izinga lendlala liyokwehla ngami kwamanye amakhaya. So ngiyafisa ukuthi likhule ngempela amabhizinisi ami wonke futhi abe into enkulu. And usazokhula njengoba sekwenzeke kanjena nje usaqala nje ku social media, can you imagine mhlambe in 2 years time uzobe usukephi ngoba phela i-support ikhona nje la iphone igcwele iningi? Support iningi kakhulu support because nanama artist anakho ukuthi angibhalele ethi ndoda siyabona into oyenzayo ngabala abantu abaningi kakhulu but engingambala nje umuntu ohleze ngifollowisha uJombo artist sekwangifonela wathi ucela ukuhlangana nami noma kungakenzeki kodwa ikhona iprocess kanjalo because ingoma zakhe vele ngiyithanda kakhulu so iningi support iningi kakhulu 2 years to come ngithi khona ezayo ikhona ezayo ngamthemba kakhulu uNkulunkulu ukuthi 2 years to come because sesiningi isikhathi ngingakhuli cha 6 years manje ngaqala ukudayisa but ukukhula akukho because iningi izinto nala ekhaya kusuke kumele kube khona ekulungisayo
nanabo bafowethu ke mayebona ngathi khona into oyenza so utshela ukuthi hayi mfowethu unemali so ucela ezinye izinto nje. Yeah. And I understand that there's a certain agency by the name of NYDA, National Youth Development Agency, that is interested in helping your business. Can you please tell me all about that? Okay. Why NYDA? Yeah. Yes, i-company nje nami okay bengingayazi ke. Yeah. But ike yangifonela. Ngoba yakubona ku social media. Yangibona ku social media, yes. TikTok. Kuthiwa umphathi wakhona bese the whole CEO. Yes, CEO. Bese kunesikhathi since last year engifonela. So bese ngingasatholakala indawo ke mina since ngalahlekelwa iphone. Yeah. Yeah. And kulonyaka nga open page bengine page la Facebook. Because la TikTok alibuyanga because ngasebenzisa enye email enye number. Oh yeah. So ngalimazeka kakhulu nga decide nje because lase linama followers amaningi. Ngase nga decide ukuthi TikTok ngizowuyeka ngigxile ngapha ka Facebook. Into zami ngiposte khona. So ngathatha isinqumo nokuthi no angisebenze indawo zombili because kuyenzeka ukuthi mhlawumbe umunye akawudlala uFacebook udlala uTikTok. Wenze kahle. So leyo maviki lawo ke ngawusen CEO ngomusa nangothanda uNkulunkulu waphinde wabona because kunale number zami lapha. So bangifonela basho ukuthi abasakwazi nokulinda bacela ukuthi ngibashelele ilocation because babe kade besuka eNewcastle. Bacela nje ukuthi behambe bezefike la ngikhona. So bafika ke la ekhaya bafica umama basichazela ngento abafisa ukuthi besenzele yona. Okuyinto nami ke engangifisa kakhulu because if usebhizinisini ke uyawukhathazeke uwenza into eyodwa njalo uyavuka uyahamba uyodayisa uyabuya uyabhaka uyavuka unqubela phambili ayikho. Ibhizinisi alikhuli. Manje bafuna ukusizakala siphoza share phela what do they want to do? Wethu bafuna ukuthi ngifuna ukuthi ngisize ukuthi bangifande ibhizinisi sami likhule so baye bangitshela ke nento engijabulisa kakhulu ndihlezi la emqondweni wami. Kuba kuthiwa kuyenzeka nje insuku ngiyagijimisa ngagijima. So bangitshela ukuthi bafisa ukuthi ngoJuly behambe nami beChina. Yeah. A whole China cabang. Yeah, so afuna ukuhamba nami nje impela because kubona ngifane special occasion because nga nothwa CEO yakhona. Wow. And yazi baningi abantu abakwi-business la eSouth Africa abaku-youth abafuna ukusizwa i-NYDA. So the whole fact ukuthi the whole CEO kube uyena that is favor. Nami ngesikhathi ngibuye ngingazi ukuthi uNkulunkulu empilweni yami uhamba kucinile. Hayi. Kwangijabulisa kakhulu ukuzwa ke. Nokulandela nami ke after sengizwile ngabona ukuthi okay babantu abakanje kanje because ngithanda ukuyihlupha ngento if ngikade ngingayazi ukuthi sonke lesi sikhathi ngine-business mina ngibaza abantu abakanje. Yeah. So ngawuthi umusa nangothando nje uNkulunkulu ukuthi angisondelanise nabo because wakhala impela ukuthi senze ukade sasicinga kusukela last year singakutholi lapha eSouth Africa yonke iyona efuna bona. Congratulations. So inhlanhla ngempela nami ngisakwazi ukulinda ukuthi ngihambe nabo. Mhlambe ngiyobuya isimo sami kusukela lapho siyoshintsha ke impilo yami because ngiyafisa impela ukuthi amabhizinisi engikuwo akhule. So ngicabanga bawungisiza kakhulu and ngiyabathemba. Yeah. To a person watching this video right now, are there any last words umuntu who's on the other side obukayo le improvement of you and your business and they wish to start something like this kodwa mhlawumbe basahlele endlini ungathi nje kuloyo muntu just those last words of encouragement? Engingakusho mina ukuthi into enzima ke into enosuku uyenza ukuqala because ungenama customer so ukuba nzima vele kusuke kufanele ukuthi ukulindele ukuthi kuzoba nzima because abantu abaningi banokuthi bengitshela ukuthi senze yazi ngingade ngiqale ibusiness lokuthi so ngabona ukuthi ama customer mhlawumbe awekho so ngathi mina ukuqala ngizima kodwa futhi kubalekile because yonke ngicabanga no Shoprite nje bekhona nakhona la aqala khona.
Exactly. Yeah, so ngathi kubalekile ukuqala ukholelwa into oyenzayo nje wena kuqala before abanye because akwazi ukuthemba umuntu nayo kuba nzima ukuthemba umuntu nayo ongayithembi naye. So uthemba into oyenzayo, focus into oyenzayo, understand isimo sakho nanokuthi nokuzazi nje ukuthi wena ufisa ukuyaphi kusasa. Yeah, ngikona izinto lezi kumotivateayo ukuthi uqhubeke uphushe uhloniphe nento oyenzayo. Nanokuthi you don't have the skill of baking, so ngisho noma ungenaso skill lapha endlini uzosithola ngaphandle leso skill, uzofanele usifunde umthole lo muntu. Yeah, qinisile lapho ke kubalekile ukuthi if ufisa ukwazi into something mhlawumbe ufisa khona njengoba ushilo ukukhanda imoto ungayi ukuyokhandisa umuntu imoto without ukuthi akholele just for ukuthi ugene lo experience lo yenza cause nami izona izinto ezingisizile ukuthi khona mama ogood for ukubhakeni, so ngicela cause semdala ngicela ukuthi ngibe semva kwakhe ngimlekelele, so nami lapho ngabona khona ukuthi no man cause angikholwa ukuthi likhona talent lokubhaka. Yeah, into engenziwa nombani leyo. So yeah, ngafunda kanjalo. So ngathi umuntu nanoma yena afisa ukuba yiye ngazi ukuthi engadlalela kakhulu leyo cause ngeke ukuthi ufisa ukuba yiphoyisa kodwa ekukhuleni kwakhe indlela yakho ukuphila inokutshontsha phakathi. So yeah, so ngisho kanjalo nje ukuthi into ofisa ukuba yiyona iphile ungakabi yiyo, so kuzoba lula nokuthi unga give up kalula cause into na business maqala kanje kulula ukubuyela emuva kunokuya phambili. But muse ukhona khona phakathi uyabona nje ukuthi no kuyaphileka. Yeah, because I know that you started this business when you're 19 and you're 21 now. Yes. You're very young. Usemncane kakhulu. So nje by the time una 25 uzokusuka ephi nje empilweni Nkosi yami? I-future bright yabo? I-price kakhulu. Njengoba uya China manje ayibo next year uzoyaphi? Uzoyaphi ke ngo 2028? Ayibo. Siyabonga kakhulu. Ngibonga mina, ngiyabonga. Taking the time to talk to us today. Abantu who are looking for you on social media bangakuthola kephi? Social media ngisebenzisa amagama nje original Senziwe Sihle Mkhaliphi ku Facebook na TikTok ayafana. Yeah, nofusayo nje mhlawumbe ukuthi abe number yami for ukubuza something u068 440 6021. Yeah. Siyabonga. Bonga mina.